uNkulunkulu akakulonda uphile, uphushe, uphumelele, uphase endaweni. Inamba-ke uzoyisebenzisa ngoba uyimemba, noma-ke uyakushokozela ukunikela kwi-channel. Awungathaphi, ufona kusongo 9 ku 5 ntambama kuphela, Monday to Friday kuphela. Awuceli ukungathapha, mase kushona ilanga awungifoneli, before 9 awungifoneli. Sibheke uSibusiso Zubase sawubona, bekusacela buza chaza nophupha, ubone isicabucabu zilwa, usathi yasuka lapha zilokhu zilwa, ulo ngakhona zize sikhiphane imilenze. Yini icabucabu? Ama-spinacop. Yini ama-spinacop? Ama-spider. Yini ama-spider? Spider icabucabu. So icabucabu, kukhona icabucabu ezivela njengophawu ley'dalwa, yabona, njengophawu lamathongo. Khona icabucabu ezivela njengophawu lwesichitho, njengophawu lwezitha, njengophawu lwemoya emibi. Sizobheka on that context. So 1, ngokwesintu uma kwenzeka uphupha icabucabu kuba uphawu olungaba olubi uma zilwa, ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi uphakathi kombango wezidalwa. 2, kuyenzeka uma uphupha isicabucabu kuba uphawu olubi uma zilwa, olusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi kukhona abantu abasondelene nawe noma obaziyo abazovukelana, bajikelane futhi bakhaphelane, ngaba ngenxa yentukuthelo, ngenxa yenzondo noma ngenxa yamaqhubu. Abahluleli 7:22 abetha amacilongo angama300 uJehova wabhekisa inkemba yalowo nalowo ngabumngani wakhe. 3, kwesinye isikhathi uma uphupha icabucabu kungaba uphawu oluhle uma zilwa, olusho ukuthi ngenzeka ukhonjiswa ukuthi izitha zakho zibambene ngehluthu, ziyagadlana futhi izozilimazane kungekho gobophondo. Shuthi la kungenzeka kunezitha zakho zizojikelana, zivukelane, zigadlane, zilimazane kungekho gobophondo, kungekho who's backing down. Lokhu kuzo-apply-ke kumuntu okhulekela izitha zakho ukuthi zijikelane, zivukelane, yabo. Izikronike zesibili, chapter 20 verse 23, abantwana bakwa-Amoni nabakwa-Mowabi bamelana nabakhileyo entabeni yaseSeyiri ukuba-ke babachithe, babaqothule. Sebabaqedile abakhileyo eSeyiri basiza, kwaba yilowo naloyo ngokubulalana bodwa. Siyabona.